Osanibona. Yebo. Inkampani kagesi isimemezele ukuthi izokhipha imikomelo kwizakhamuzi ezizokhipha amagama abantu abakokotele ugesi emizini yabo. Lokhu kuza emva kokuba zenyukile izigameko zabantu abakokotele ugesi eNingizimu Afrika. Abafisa ukubika abantu abakhwabanisa ugesi bangaxhumana nenombolo ethi 01135. Masibisi, iphongolo injombo leyifunako. Yini ufuna nefonini yami? Siyangena la. Ningena phi nenzani? Sithathe leya number leyana sifanele sifone. Yabona ke le? Hayi. Manje into ngafoni ngefoni yakho. Awufoni ngane yakho. Angina airtime ayibo Masibisi. Ngiyafona. Manje ufona uthini wena? Siyacela sisilana. Indodla zami lezi ngizoyilanda. Yebo. Yebo nganami kukwagesi lapho. Inamba ngithola ku TV njengamanje. Yizwa la kuthiwa asifone simpimpa abantu laba abarobha ugesi. Nginabo khona nginabo nje kakhulu, nginabo ngani yami. Umama Abigail Gumede. Enkandla. Hayi baningi nje. Cishe nje imina nabambalo singarobhile ugesi la imizi nje eminingi bawurobhile ngani yami. Ngingababala futhi angisabi kungangifihli nokungifihla nje usho ukuthi uAbigail macele Gumede. No winqaba yabona nje khona ukwabhengu bahamba phambili ke. Ukwabhengu udlule lapho yenduneni kwachili. Ayike phela uchilike nje yonke imizwa yakhe ihlezi ikhanya nje ubusuku nemini kuyakhombisa nje ngoba indlela abakhanyisa ngayo ugesi uyayibonela nje ukuthi awuthenga ugesi lapha. Yebo balile udlule lapho ekwaZondi. Yabona kwaZondi uyawufike yebo. Zondi. Hayi uZondi sibongo. Lalela kwaZondi uyawufica ngisho nobhontshisi ubile kodwa isigubhu sithi 00. Bapha ngisho istamp lapha ngogesi kodwa isigubhu sithi 00. Izwa ngami. Nakwa cha bayibo inqwaba njengoba ngitshela ukuthi nje imina neminye imize embalwa kabe sawurobhile ugesi lana. Bakhona kodwa mana ngingasingalanda kakhulu. Into yami ngiyithola nini ke kunini la ngithola khona into yami mina. Umkomelo. Hayi phela kulutho lokho mawuthi wena mangikuzwa kahle uthi fanele iqale kwenza uphenyo. Batholakala abantu bese ngiqonyeliswa ke mina. Akulutho lokho nina nje ehlelana imoto ukuthi nifike la. Bese ngihamba nani ke ningithathe nje njengoba ngisho ukuthi angisabi. Angisabi ngisho ngangithatha ngiye khona. Ngiyofike ngibakhombe nje ngani yami angisabi lutho mina. Ngiyohamba nani ngiyokhomba nabo bayazi la bafihliwe. Ngiyofisa ngithola into yami ngomfaka lo. Komene. Yabonga ke ngani yami yona inamba yami le uyisave lapho. Yona lena ekamakhelwane kodwa mawuthi kanjani nami ngakunike yami. Anginankinga uyongithola kuyona le kamakhelwane vele uhlala la eseduze la. Sobe sihamba naye vele. Nilale kahle niyalala kodwa kanjani? Onashita nobusuku nemini. Nilindela abantu abazolukubebili. Ngiyayibona lo nto. Okay. Ngani yami. Ngathi Siphakathi sisi. ngicela Futhi ngizodla kahle. Uyazi? Ngicela uzibhalele uhlelo Uhlelo lani? lomncwabo Umncwabo wani manje? wakho. Uzobulawa abantu wena. Ucathi ungampimpa abantu ila ngalibalela ucabe uzuyasho nokuthi abeze wona uzobakhombisa. Bazokuyeka abantu emveni kwaloyo nto. Uyasazi izindodla ezikhokha abantu bezikhokhela ugesi wena. Hayibo. Uyazi imali ezokhokhela abantu obampimpile. Kanti imfihlo yini lento abayenza ngoba sonke siyazi emphakathini? Ayifuni wena leyo nto. Kanjani isakhamuzi phela? Wamakazi. Isakhamuzi.
Umngane wami yazi uzoshona kusayeli kakhulu usemncane ubungashona. Ngibulawa ubani? Ngangicabanga ukuthi uyabona uzoshona mhlawumbe mase uyisakwazi. Yabo seyisakwazi nje esigugile sesimqiliba. Mhlawumbe sesiqhubana nange. Uzoshona eli. Ngobani? Futhi uzofa kabi. Mhlawumbe bazongikwintsha kanje. Mhlawumbe bazongiqhuma. Hayibo, wemasisi. Akhona Bazonquma abantu. Ngithi ngikutshele ngiyazazi manje into isebenza kanjani. Bazonquma abantu. Le mndeni engikhuluma ngawo nje bayoboshwa bonke, bobe besejele, bobe bengibulala bekuphi. Ngamakatha. Mina ngibe ngidla imali ngala, ngidla imali ngala. Udla imali yami. Ngiyacabanga Cha mase ukuthi bazokuyeka wena. njoba imndeni iminingi nje ngiyibikile. Ngiyacabanga ukuthi nemali izothi xaxa, izothi xaxa. Ngizola ngimakhomba, lo ngimakhomba. Yazi ukuthi ngikhohliwe. Ubhala uhlelo ngani yakwethu. Ngikhohlwa uMantanzi, uMantanzi nabe kufanele ngimpi. Ngeke kumbi kuMantanzi. Ukuthi uyazi Mantanzi ukuthi uphatha ngomkhuhlane. Hayi ngizombika. Ngeke zayenze lento esejele. Phela obethila lapha ejele. Ngibe ngidla imali ngala. Izidwani zakhe zona zikuyeke. Hayi bayigonke. Wamatha. Awume masibisi iyaqhubeka lento nani lento la. Awu thule ngiyise volume. Mayelana nodaba esike sabika ngalo phambilini, inkampani kagesi ifisa ukugcizelela ukuthi abantu abazokwazi ukubika abantu abantshontsha ugesi bazothola imikomelo yezitifiketi zokuba yizakhamuzi eziqotho. Uma ufisa ukuba yisakhamuzi esiqotho, nawe usangakwazi ukuthi ushaye ucingo ubike izigameko zokukhwabaniswa kukagesi enombolweni ethi 0113 Lalela lana ke wena 011. Akasabambi ngani usathane? Ubuzithi singakanani isitifiketi. Angicela nibambe ucingo. Isakho sewasikhulu mngane amaningi kakhulu abantu. Lalela lawe na ungiyeke ngalonto ukuthi kugagesi ngiyazi ukuthi kugagesi lapha. Lalela lawe wena ungezelani silimi. Ungangibuza ukuthi ukhuluma nobani ngoba uyangazi kade ngikhuluma nawe manje usuthi ungibuza ngubani yewe sizoxabana. Umama Abigail Gumedo macelelwa ukuthi ukhuluma ngingangenza isilimo ngoba uyangazi ngubani. Ungangibuza lonto sengibabikile abangathi ngiyacela ukuthi ngikhuluma sengibabikile abantu sengibampa impilo. Ngibuka la TV. Kuthiwa sothola idifiketi hayi imali. Ningenzelani isilimo? Wengane yami mawuphila nje wena kahle la ekhanda. Ngingathatha impilo yami ngiyibeke engcupheni ngenxa yesitifiketi. Ngenxa yesitifiketi. Ngizobulawa abantu mina la ngabe ngipimpa abantu batshotha ugesi uzongithetha mina ngizothola isitifiketi egcineni kosuku. Ngicela imali yami. Ngicela imali yami ngingayisilima wena. Ngizoyenza nonkomo lesitifiketi kuphela sengikhipha amagama yazi nami uyamazi uchile wena unane ibhamu. Uchile unane ibhamu njoba sengimpimpile nje mina. Ungangenzi isilima ngicela imali yami. Wengane yami ngicela ukukutshela ukuthi vele cha bengivele ngidlala khuleka hayi lutho bengivele ngidlala ayikho konke lento ebengisho. Ngakho bantu abarobha ugesi bengifunela nje imali ayikho konke lonto le. Hayi uhlangane nompetha ke vele ke uhlangane nompetha shuthi iqile namaqile ngiyabona nizama ukungiqile. Hayi nami nginiqilile vele abekho labo bantu bengibasho. Hayi bengidlala nje kanjalo hawu bengifuna imali vele. Yebo. Shuthi nje nganza yebo ukubeka nje ngamafuphi ngathi ngihlangane nabanje ngani lokho. Nifikela isuka khona. Akho hayibo uchile uyawuthenga ugesi. Futhi akho noma uzothiwa wachili lana hayibo. Phikhona ubhengwana akho bhengo urobha ugesi lana. Khona nizogcina uhambe nezabantu ezilimi. Akho umuntu noyedwa akekho nje umuntu orobha. Anofika umuntu niyobathola lapha. Uyangazi ukuthi ngihlala laphi. Ubopha bani? Ungibopha ayikho lento oyikhuluma ungibopha ungithatha phi ngaze lapho wena. Angihlali kwakhona lapha bengidlala mina ayikonke lonto le ungangijwayeli kabi mina. Ngiyoncinga computer.
Uyile nhlobo ebuwakho lama move ngane yami ngiyakubona ubuwakho liyitori lizactive ayenzeki lapho umuntu ongathi uboshwe ithathwe ku-computer. Angihlali kwi-computer phela mina. Akekho nje umuntu uthe waboshwe ithathwe ku-computer. Awuyivule lo computer yakho njengamanje ubona ukuthi uzongitholani phakathi. Incwadi nisenodwa. Angizelanga wena la emhlabeni mina wangisilimi. Ngifuna imali yami mina. Ngitheka lo nto uthi uzongibopha ungisabisa ngenyoka efile. Nangomasaka bongabopha mina wena esidwedwe bo. Lalela la wena ngifuna imali yami. Uyesibuza akho muso to ayibo bengidlala mina ayikho lo nto le. Uchili wapha akho celo ropugesi. Kowani hayibo. Ubhengwane ayikho ke lo umizi yaplay uyithatha mangakanani obhenga abakhona la eSouth Africa awungeke masimisi. Ngoba yevo sathi igcwele amaxoxo udla amaxoxo bindiwe hamba uphuza amanzi. Ayikho into isinekayo. Phela mina ngusabo engane nami okunye ofana ukwazi lokho angusabi nje. Yebo senesidini uyaphalaza kodwa. Bonke abantu okhuluma nabo abafuna lawo bakhuluma la lenyongo yezwi lakho. Engathi lika Sathane ebindwe izingingili. Unesidina ke kodwa ngifuna ungakuxoxeli. Ngifuna nje ulale wazi lokho uthi unesidina nje. Vele ngathi nje ile hlobo yazali nesidina. Anyanyisa kakhulu. Angusabi ka yonke lo nto komaphoyisa uyazi into okhuluma ngayo. Ungazi nje inhlobo ke khuleka ke lapha. Ngokho uthini? Ngithe hlukana nesingisi. Ayikho into ekhulumayo. Lalela ke. Mina ohleka wena ayikho into esinekayo mina njengamanje mina ohleka wena ngoba ngikuxoxele njengamanje khona into engizoyiqanga ngisibe singawurupile lezo imasi izoqala ke futhi nabanye bangizobarobhela bonke nabanye bangawurupile ngijwayela ka ngifuna ukufundisa abantu yebo ngifuna uxoxele nabanye bonke uzongirecorda bese ungenzani Osa record qala phansi record futhi ngitshele futhi. Ngithi ngizowurope ugesi. Makatha. Yep. Angusabi mina. Fika la kwami ngifundisa abantu. Skimi ngifuna imali yami. Ngizozivalela ngifune ngisakhuluma. Usekhathele wena. Kanti wena yini manje? Amasibisi. Uthula uthi ngwana lento yokuthanda kwakho imali kakhulu mnganami. Ngabe uyangilekelela. Ngikulekelela ini uhlanya unjeni? Yabona ingane ngitelela. Uzobulawa abantu ke kodwa ke. Yazi masibisi mina bese ngibeka ithemba lami lonke kulento. Usukela nini ubeka nje ukudlala indaba? Wona lamathi ingane. Yazi ade. Dlala indaba manje ususathi ithemba lakho usubeka endabeni. Usomapo. Yazi hayi boss. Uyakuzinga usobathu wena. Uthi waqasha kanjani nalapha elokhuluma njobe ngathi. Yeke ingane yabantu. Yeke nje ingane yabantu. Ngathi unesikhikili ubona isikhikhili sebase. Yeke isikhikili zabantu. Lento ebala ithali enkukhwini ngathi unesikhikili nje lapho unesidini. Wazwa ncama uncabela imali. Bekugashwe ngokuthi khona imali ke nje. Bekokasho ukuthi khona imali. Kodwa usho ukuthi sengabeka impilo yami engcupheni. Inkomelo ozange uzosho ukuthi igama lawo. Wena ke ngoba uthanda imali. Wasuyaqhumya phezulu. Bonke amakhelwane bakho lapho usubashilo. Usubahambisile amagama uhambisile okusalayo. Uyivalile ifoni ngcothi ngimthuki. Hayi akho umuntu ozomthuka sihamba ngiyakwami. Steve sosifaka up masifika. Mucabanga singakanani? Ngicela uhambe. Uma kwami masibisi. Ngiganami uzobulawa abantu kodwa ehlisa. Ehlisa kancane. Uzobulawa abantu. Abantu bakwabani? Ngiyakutshela omakhelwane. Hayibo. Ucathi uzobosha nami. Hayibo. Bazobe bathatha abangaluthi ngihlalaphi inkandla ingaka makuthiwa beza la inkandla bazongitholaphi ngithi yeke leyo nto azwa ngicika lona azwa ngicika ngazi nje kufanele ngibheke lana bengithola inamba yakho noma ngivele ngiye khona nje ngiyoyifuna imali yami ngisebenzile phela mina ngicishe kana le TV ngihambe ngiyolala akho umuntu ngeke ngiboshwe ngeke uzungibopha ungithathaphi kodwa yonke lo nto nangumasaka bo
Awuye ulunginyanyisa ivoice yakho ngathi udla amaxoxo. Hey. Ukhuluma kanjani vele makhuluma nje? Nesidina, nepersonality. Uyanginyanyisa ungeke. Bhakho ivoice ngathi udla amaxoxo. Ungangenzi silimi. Ngicela imali yami. Sorry. Ubungibopha ungithathaphi? Uyakula wena wayzo. Sorry. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.